Simbingelele emakhaya, okhulumayo uLuntu Maxegwana, provincial convener of Umkhonto weSizwe Youth League. Sijabule kakhulu namhlanje, kade siseNambika Sports Ground. We had ubaba also come and join us and many other leaders. We had obviously iPTT together with the RTT. Umcimbi wanamhlanje was a success. Kuyasijabulisa futhi njengabantu abasha ukubona omunye umuntu omusha esenza umcimbi osezingeni elikanje, which shows ukuthi we are very much capable as abantu abasha. Angihambe ngedwa, ngihamba no Sanele Shandu, coordinator. Sibonga kakhulu, convener, usukushilo kuningi. Would also like to extend our gratitude uma sosho umkhonto wonke asuke khona kuma programs asuke siwahlalisa, kakhulukazi laba abamobilizile kuleya program ebikhona, uComrade Seme nama comrades abesebenzisana nawo, i-MK Party in the province of KwaZulu-Natal ekwazile ukuthi contribute, ne-MK Party national, i-MK Youth League provincially, nawo wonke ama-region akwazile ukuthi aphumelele. Siyabanxenxa bonke abantu ukuthi bephume behambe beyorejistela ukuvota, ngoba uma singavoti or singarejistela ukuvota ngeke sikwazi ukuthi siyilwe lempi. Umkhonto wesizwe kumele uphile, uPresident Jacob Zuma kumele aphathe. Amandla.